Lena? Angibona. Sawubona ngane. Yaphila njani? Yaphila. uMakhumalo kade ngagcina ukumbona, ngagcina ngalesikhathi sobaba esibizele imithingi lapha endlini yankulu. Hey, ngithe angizokubona nje ma. Ahleke mfo. Ungangazi uhlezi mhlekazi. Hayi kuyakwazi. Mhlampe uhleka ngoba hawu uxakekile ukuthi waye ngizombona ngoba phela ngathi angekho into engifuna ngihlanganise naye. Ngithe angizokubona nje ey'ntweni ezimbi engazishoyo ngawe ngizozixolisela. Sho nje akukho